Sboniso aziningina onginkosi ngazo ungasolika balaba Sboniso zakho uzibale Jesu Kristu inkosi. Mikele baba umpostoli ngokuzithoba. Mama umpostoli abafundisi bonke. Mama befundisi. Obaba nomama ulusha insizwa nentombi sale school egameni lenkosi ethu Jesu. Amen. Amen. Ngiyaqala ke baba uZulu eWillow Fontaine Maritzburg. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngothando lwakhe nangobele bakhe siphe bona uzositholele inkonzo esemandleni kangaka ngoba umpostoli inkosi uJesu ingene kuye njengalokhu ayasho ukuthi uyimbongo legitshelwe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu naseWillow siyambonga uNkulunkulu eqala umsebenzi ngisentabeni endlu kaJehova bazalwane egameni kaJesu. Amen. Ngingaqala ngentabeni endlu kaJehova kodwa ngiqala ekhaya lezwi. uNkulunkulu ngiyambuka ngohlobo olumangalisayo ingako ngithi bala ibusiso. Ngiyambuka uNkulunkulu angisoli uma engilethe lapha entabeni endlu kaJehova ngiyabonelela. Ngoba bengikholwa kodwa ngingena ukuqonda ngokwezimiso zikaNkulunkulu. Kodwa uthe uNkulunkulu esebonakalisile uthando lwakhe analo ngempilo yami nangomndeni wami. Ngase ngikhuluma amazwi kwavuka amazwi anjengalawo asho Joshua. Sengihlukana nebandla ethi uma kukube emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Athi khethani namuhla ukuthi ngubani nokumkhonza. Noma uNkulunkulu bama-Amori enhlala ezweni labo noma uNkulunkulu ababekhonzwa ngoyihlo bese ngaphesha komfula. Useyazinqumela ukuthi kepha mina nendlu yami ngiyamkhonza uJehova. Ngibuka lana nami nginqumelile uNkulunkulu mengikhetha engithandile bengelutho ngingumoni nje ngisoni. Kodwa uNkulunkulu uma engikhetha uba ngizokhonza ngizoseva lapha entabeni endlu kaJehova ngiyabonelela. Uyisimangaliso empilweni yami.
Ngiya la emazwini kwabase Roma 10 verse 9. Asebenza indima enkulu empilweni yami. Ngoba izinto benginomthwalo bohleli empilweni yami ngihamba nawo. Ngitshela ukuthi ngiyakholwa kanti angakholwa, angaqali ngisho ukuqala. Imanje ngiqalile ukukholwa njengoba ngiyila entabeni indlu kaJehova ngiyabonelela. Amen. Ngibuka lesikhathi la uPhilip 2 ukholwa ushayisana. Ngenkathi uthi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu, ngoba uNkulunkulu wamphakamisa uJesu wamnikeza igama elingaphezulu kwamandla amagama onke. Uthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqa abasezulwini abasemhlabeni naphansi omhlaba, izilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyavuma bazalwane, siyavuma phakathi kwekhaya, siyavuma endaweni esikuyona. Kodwa kukhona into ngempela uma ungakambuleleki sisempini emangalisayo. Ngeke ngathi ngiyakhuluma nabanye bakhuluma uhlobo olumangalisayo lwamazwi engawaqondisisi, kodwa sithi siyandawonye siyakholwa sinisile. Ekuthaleni samele uba lihlolwe lelo gama lokuthi uJesu Kristu simele usilishwe ebandleni. Ngabuka ukuthi kuyisimangaliso uma abantu bezoliphika lilotshiwe baphika ulizwi, baphika uNkulunkulu, bahlola uNkulunkulu ukuthi bangamhlola ngaliphi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu oyisizile impilo yami ukuthi mina ngamukele uNkulunkulu amazwi awakhuluma phezulu kokuphila kwami. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, angizisoli ukuba kunye nani. Ngiqala ukuba lapha eBhamshela, ngizoqhubeka bazalwane ngimkhonze uNkulunkulu. Angifisi ukuthi ngikhonze kodwa ngibe ngumphelezeli kuleli bandla. Nami ngifisa ukuba ngibe ngomunye oyobonana noNkulunkulu ubuso nobuso egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu inkosi.